cause bengiba nalento kuba inquisitive ngihleze ngiyibuza izinto. Imikhumbi yakudala vuma ihamba ngomoya, you know, and ukusuka lana ye-Europe noma ukusuka la ye-America ihamba ngomoya, and sonke siyawazi umoya ukuthi umoya awuceli ukuthi ucela ukuthi uphephethe kephi. Umoya uphephetha kuwo wonke ama-directions. But the very interesting thing vuma ngale mkhumbi kuthiwa le mkhumbi yayikwazi ukuthi imoya eyayiphushela in the opposite direction bakwazi ukuthi basethe imikhumbi yabo ukuthi as much as umoya uza kuthina sikwazi ukusetha umkhumbi ukuthi mfethu ungahlehli kodwa umoya oza opposer sikwazi ukuchusa. Yazi khona abantu vuma mfethu abaneyinkinga kodwa uNkulunkulu ufuna ukusebenzisa lezo inkinga ukuthi aba-asherishe to where they need to go. The same thing mfethu obona ngathi kuphushele emuva uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akuposition to a point ukuthi lo moya mfethu uthi ukuphushele emuva kodwa ukise phambili. Abantu abasebenza ngamabhanoyi mfethu kuthiwa ibhanoyi ukuze likwazi ukuteka off kufanele libhekane nomoya. I used to think ibhanoyi kufanele lifulathele umoya. Yes, no, kuthiwa kufanele libhekane nomoya. Ngikathi libhekana nomoya liyakwazi ukukhuphuka. Khona lento abayibiza nge-angle of attack. Khona abantu mfethu kufanele bathathe izinto uNkulunkulu ayibeke kuzona basebenzise i-angle of attack ukuthi as much as umoya ungiphushele emuva kodwa ngikwazi ukuya phambili. That's how you get to reach i-destination yakho mfethu. And ukwenza njalo vuma ngikathi usebenzise i-angle of attack, it means awuyi-direct entweni uyakekela. Ukekela kuzosho ukuthi uzothatha isikhathi eside, denials ama-delays akuwona ama-denials uzofika mfethu la kufanele uye khona mfethu yabo.